Ngayithola ku-world system embusweni obumnyama. Haleluya. Ngoba manje sengizihlukanisile uNkulunkulu, sengizophila embusweni kaNkulunkulu. Amen, haleluya. Haleluya. Amen. Sengizophila ngokwentando kaNkulunkulu. Amen, haleluya. Intando yalelizwe. Haleluya. So konke okwalelizwe ngiyakushisa, ngiyazihlukanisa nakho. Haleluya. Ngizinikela kuJesu. Amen. Okunguyena inkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Sengizobhekelelwa nguye ngakho konke engikudingayo empilweni yami. Amen. Ngazo zonke izindlela engizoba nesidingo ngazo, uyena manje osozonginakekela. La ngiphethe i-certificate ye-agriculture. Haleluya. Ngafundela ukutshala izinto uNkulunkulu angazange afundise umuntu ukutshala, kepha wasifakela konke phakathi kwethu, wamenza umuntu uNkulunkulu wabaqotho, waphelela, wangashodi ngalutho. Kodwa isystem yalelizwe yasifundisa ukuthi asazi lutho, ekubeni sazi konke, sinakho konke, ngithi sinokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Amen. So yiso lesitifiketi engasithola ngenkohliso, kuthiwa sengiyakwazi ukutshala, kanti vele into benginayo. Sathane usithengisela into esinayo ngenxa yokuswela ulwazi, sihamba sikhokha imali for izinto esinazo. So ngiyashisa namhlanje, ngiyahlukanisa. Haleluya. Haleluya. Ngiyayibonga inkosi. Amen. Nalesi bathi merit award for best learner of the year. Haleluya. Haleluya. Certificate lezi siziphiwile, esiziphiwe embusweni obumnyama, ukuthi we are the best learner, sifunda imfundo kaSathane. Singa kube bengiyithola le award ngesikhathi se-judgment of reward ekhaya ezulwini, ukuthi ngiye ngaba yini best learner of the year, ngifunde indaba zombuso kaNkulunkulu. Manje isitifiketi esithi ngiyi-best learner of the year for into yala emhlabeni ephelayo. So namhlanje ngiyakushisa konke konke kwaSathane. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyibonga inkosi, bazalwane. Lana ama-results waka level 4, yakushisa nakho egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Yashisa konke. Hallelujah. Mayibonga inkosi. Hayi, konke kuyasha, bazalwane. Siphethe uJesu, bazalwane, kukho konke nje, sanele masinaye, bazalwane, ukho eshoda ngakho. Ama-report. Hallelujah. Hallelujah. Mayibonga inkosi, bazalwane. Siyayidumisa inkosi, bazalwane. Sibabaza yona, bazalwane, ngayo sanele, asishodi ngalutho, bazalwane. Hallelujah. Haleluya. Hayi, ngempela shodi lutho, sishodi ngalutho masinenkosi, bazalwane. Ama-qualification walelizwe zashisa. Yo, bazalwane, mayibonga inkosi. Ama-merit certificate. Mayibonga inkosi, Death bazalwane. certificate ziyashisa. Mayibonga inkosi. Silandela uJesu. Yena yedwa, bazalwane, wanele. Yedwa umqalisi nomphelelisi wey'mpilo zethu. Umalusi wethu usondlayo. Mayibonga inkosi. Usinakekelayo. Haleluya. Mayibonga inkosi yamakhosi. Haleluya. Oh, siyibonga inkosi, bazalwane. Inkosi yayisebenza. Bazalwane, ikhadi leli bengihamba ngale ekliniki, bangibhalele kwathiwa mhla ka-8 December ngibuye. Amen. Kodwa ngithathe isinqumo before kushaya umhla ka-8 December Haleluya. ukuthi mina ngisayokuphila ngamaphilisi. Haleluya. Angisayokuphila ngezinto zomuntu. Haleluya. Angisayokuguqa kobhari. Haleluya. Angisayokuguqa konkulunkulwana. Kuye yedwa Haleluya. Owangidala, owazi ngempilo yami. Haleluya. Egameni likaJesu. Amen. Ngizoqala ngalo ngilishise nedate yalo. Haleluya. Ukuthi kwayona funa yazi ukuthi isishile. Phelile ngayo. Umbuso wayo uphelile egameni Haleluya. likaJesu. Amen. Amen. Siyibonga inkosi, bazalwane. Sayibonela nje. Nawa amaphilisi, bazalwane. Haleluya. Imini nobusuku ucabanga ukuthi lento uzoyigwinya. Injalo nje ayiphilisi, bazalwane, lento kahle kahle. Kuphela idestroya ngaphakathi. Hey, Nkosi yami. Iyabulala. Kodwa umuntu okunika yona uyakukhohlisa, kutshela ukuthi lento iyakuphilisa. Iphilisa kanjani into okuzoyigwinya ivuko? Ha. Phela abantu iyakuphilisa ubuzoyigwinya kanye. Uyigwinye ube once right. phela uphile. Kodwa sibona ngani ukuthi lento siyaluthwa ngayo? Uyigwinya kube yicala lakho, kube isiphambano sakho. Kodwa manje esasemhlabeni singakuyisezulwini. Hayi, ngiyakuzwa. So ngithatha isinqumo ngalamaphilisi namhlanje ukuthi uJesu uyinkosi. Hallelujah. Yena owadala impilo yami, yena owazi ukuphila kwami. Hallelujah. Ngakho nginikele kuye, athi ngemvimbo yakhe Hallelujah. mina ngiphilisiwe. Angisayi kuphila ngamaphilisi egameni likaJesu. Amen. Zowathela bazalwane. Nibuka. Hallelujah. Hallelujah. Indaba yawo Iphelile. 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 Egameni likaJesu Hallelujah. waseNazaretha. Makabonge uJesu. Indaba Makabonge. yawo Iphelile, bazalwane. iphelile. Sikhathele lamaphilisi Egameni bazalwane, likaJesu bathi ayalapha kanti waseNazaretha. ayasidestroya ngaphakathi. Ayi Igama bazalwane. likaJesu konke makushe. Lokudambisa ngathi kuyadambisa, kusuke kukudestroy even more. Hayi bazalwane. Akungasali nampama. Hallelujah, hallelujah. Vele ngiwaphuza. Hallelujah bazalwane, konke kuyadestroyeka. Cela sibukeni bazalwane, konke Konke siyakushiya, sikushaya indiva konke. Konke. Sikhethe uJesu yena yedwa uthe ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Hallelujah. Akuwo likho igama elinamandla. Wonke amagama ayaguga. Ayaguga Yilo ngaleli lodwa gama. igama Oh, siyabonga. elinikiwe amandla negunya, igama likaJesu. LikaJesu lona lodwa. Lona lodwa. So sikwazi kumbe sikhonza amagama amaningi esinganikwanga wona. Ngeke bazalwane, ngeke. UJesu kuphela oyinkosi. Awasizanga wala magama, akusizanga uJesu wonke kuphela la oyinkosi bazalwane. Hallelujah, siyibonga. Onje isinqumo sami sisho njalo ukuthi angiphile ngoJesu. Yena yedwa. Yena ongazi, amaphilisi awangazi. Hallelujah. Egameni. Ngadela yonke into, ngiphila ngusheleni emoyeni, anandaba ukuthi amaphilisi angenza kanje. Hhayi, into engenamsebenzi, umoya wami mawuhlukana nala, siqonde ekhaya. Ngicela ukubuza mina gogo, ukhuluma ngokwelapha. Njengoba ugogo esewayekile amaphilisi, mhlawumbe ukusichazela ukuthi emzimbeni uzizwa unjani? Ngiyaphila, ngiphuza iphilisi nje lilodwa wonke lo nyaka ophelile kuze kube lo, ngiyaphila. Ngingagijima nje ukuthi phela ngithi angiphula, ngingagijima ngey'nyawo, ngigijinyiswa uJesu. Ngiyaphila. Iklinikhi engangilanda kuyo amaphilisi, kwathi uma kudlula iy'nyanga bengangiboni, unompilo wayeza wazobuza ukuthi ngangisekhona le Mandeni, ngingakeze emishini, sengalanda pha amaphilisi. Ngithi mina hayi, sengawayeka. Wawayekelani? Ngithi ngamukela uJesu. UJesu uyiphilisa umjovo kimi. Uma usugula lapha uyokwenziwa. Ngithi ye ngisagula, ye kusangibona eklinikhi. Fona omunye umphathi omkhulu eklinikhi, sekuney'nyanga, sekuzophela unyaka, amaphilisi usuwalanda. Angisawalanda amaphilisi, iphilisi lami uJesu, sengamemukela, sengamukela uJesu ophilayo, hhayi lo bekade nginaye. Lo enginaye uyaphila. Ngeke ngisangibona eklinikhi yenu, cha, lutho, futhi ngeke ngife, ngiyaphila ngusheleni. Yafika elinye unompilo, wafike wathi, "Hey, uyabona ukuthi into osuke uyithemba kanti ngampela iyakuphilisa ngendlela omuhle ngayo." Ngithi ngiyabonga mawusho njalo. Ngiyawathi ngiyamthemba uJesu. Ngizothemba kanjani le nto yenu yangilimaza? Lokhu eqhubeka ningi amaphilisi okwathiwa ngangiwadla, angiwadle, kwathiwa nginegciwane lengculazi. Ashayeka ekhanda i-stress. Lokhu engibuza ukuthi ngalithola kanjani ngoba mina ngineminyaka ngingenamkhulu. Kwathiwa uyalithola uma usize onalo. Kwathi ukuthi baningi vele engangibasiza, omakhelwana nengikhonza nabo, ngibageza ngingazi ukuthi kanti banale mpilo. Bathi-ke mase besho kwangena kanjalo. Qhubeka nje wena udle la maphilisi, wadla kuze kube bathi uyohlukana nawo phezu kwethuna. Kanjani le nto? Ngoba phela kufanele ithi ngilapha. Yini ndaba kuthiwa ngohlukana nawo phezu kwethuna? Kusho ukuthi kanti vele angiphushele ethuneni ngoba kuthiwa ngoze ngihlukane. Ngase ngiqambe igama lawo, ngathi siqalekise umfazi wesithathu. Le ezweni engisuka kulona kwaziwa ngithi la maphilisi engculazi siqalekise umfazi wesithathu. Sawaqamba kanjani? Sengiphetha nje gogo, uma ungachazela umuntu ongakafiki ekhaya labafundi. Ungathi injani le ndawo uma ungayichaza? Ngingamchazela ngithi indawo inhle, siphatheke kahle, basiphethe kahle abazali, basiphethe ngokamoya, basiphethe njengey'ngane abayizale enyameni anti basizale emoyeni. Sihleli kamnandi, sidla ivangeli kuphela ubusuku nemini. Sidla nje izwi, sidla ukudla. Ukudla-ke siyakudla. Ekuseni, emini, ntambama siyadla, siyaphakelwa ngoba kulinyiwe phela, sidla kwasemasimini okunempilo. Siyadla-ke nje, sihleli kamnandi, sibaningi, kodwa nje ngeke ubone ukuthi khona okuke kube khona nje ukuthi sihleli kamnandi, sibambene, sinothando esiluthatha kubazali bethu. Eyi, banothando bano. Hello, good people. Welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.